Sanibonani ekuseni. Ngila egameni lomalumekazi. If kuwukuthi lento leyo ukuthi umalumekazi umalumekazi ave bebheda kanjani nimkhiphe owami ngaphandle because wow. Mina ngaba nenhlanhla eyodwa ukuthi umalume wami wangilethela isikhokho ke lapha ekhaya. Loyasisi ibhoza leya. Loyasisi ke ibhoza ke. Into ebhlungu ile ngangibuka i-death certificate kama wami ne-death certificate kamalume. Alright, I think uma washona ngo-April umalume wamngcwaba uma wami, then ngoMay kwashona umalume. Kushiyana amaviki nje. Kushiyana amaviki. And guess what? Ngihamba mina ngayohlala ka-auntie, u-auntie wafika wangivuruvaya, wangibuyisa wangiletha kulo sisi lo. Ngabuya ngeza kulo sisi lo. Loya sisi azangaze adele. Ngifika loya sisi uzilile ke uzilela umalume. Uzilela umalume. No, it can't be weeks because I think kodwa ukushona kwabalandelana nothi unyaka owodwa. Ngifika loya sisi uzilile. Uthi andithathe nje lengane. Mina kanjani njani ini khathele mina lapho siswa abantu bengibhonya ibhadi. Agobe inkosi yami phela ufaka inzilo. Ngiyakhumbula. That was 2003. Bagoba bathi hayi kulungile ngeke ngiyise ndawo. Tshela mina ngomalumekazi wami uMangubane washisa kaSulumlomo. Ngahlala nogogo zaluma, then I lost my grandmother. And nogogo asihlala kakhulu vele ngangithanda ukuyela kumalume. That was 2004. And ugogo wathi kumamazi ungikhulisela ingane kaSolani ngoba ngiyazi eyohlukumezeka mangathi ayihlale ngahlala isimo siyale komalume. Sidla amasi kuningi ekuthe kukhuleni kwethu ngendlela besikhula kanzima ngayo loyasisi bandla itheze izinkuni esika induma loyasisi wasebenza emgaqweni ehole u300. Ngiyakhumbula nje ekhaya ukuthi ngo300 kwakuthengwa amafutha, impuphu, ubhontshisi then kuphelileke. Sikhula kodwa sidla sikhelelwa abantu ukudla. Hawu naba bekhula siyakhula njalo nathi asimile. I think mina ngiqale lapho sengihlala umalume uthi ngiyaqala ngiyakhulunyelwa. Hawu ngangeve ngasajabula. I have my cousins, ngiyabazi. Siswami omdala was there for me. Ngiwashela yenza yonke into. Qala bangitotoza lento bengingayazi ngiseyingane yabo. Aqala bangitotoza mina ningathuka isimanga manje angikwazi ukutheza because siswami omdala wayengithezela. She's my cousin actually. Hawu sakhula. Sema sesikhulile isimo vele asibi right still. Sakhula safunda isikolo. Ngangahambi ke ama trip esikole mina. Esikoleni ngiqashweni mina ngangihlala nje. Ngi-understand ukuthi ekhaya ukudla kukho ke ngicaphunela. Nginikwa abangani bami. Ngangayiphathi futhi imali esikoleni sasingayiphathi bandla. Siswami omdala ameyiphela abangani bakhe efike ezonginikeza into ayiphiwe. Anginike ikota. Siswami wazi waqoma. Hawu sibari wasimese muphi imali uyangipha vele. Sema sesiqedile. Usisi wami wathola itoho. Wahamba wasebenza. Ugogo yaziwa nje endaweni beyitheza shema izinkuni u40 inyanda engangobaba ecandi. Wasebenza usisi wami emanzini. Awusaqala sadla kamnandi. Awusisi yasebenza. Kwamnandi ekhaya. Uqala wadla upholoni ngangithanda kuze namhlanje because usisi wami ayothenga ngobazi ukuthi siyawuqala. Amaso yogurt angiyona ifeni yogurt because of usisi wayithenga lesi esikubhini asithelele ke khisimuzi. Wavele wakhulelwa ke. Wayeke emsebenzini lo wakhulelwa. Wasiphoxa ngokukhulelwa ngoba ekhaya sagcina ukudla yogurt. Ngathola umsebenzi ke mina ngayi-ward committee nami ngawola 500 rand ngaqala ngondla ugogo ngoba ngibuke kusisi omdala uthi ekhaya uyondla awuyinaki wena. Hawu ngathola umsebenzi ezihlahleni ngahamba ngakwenza training ngasika ngobhembhem bathe chainsaw what ngaya ku training eMaritzburg. Hawu sengibhala 150 a day hawu ke qala ngasaphotha ugogo.
kusuka ngalelo langa ngenza isithembiso sokuthi ngeke kuphinde lo sisi ahlupheke ngoba wayekathi ngisuthi bafethu umalumekazi wami sidla amagwinya besidla nga-3 ke size ingane 3 noma 2 depends ukuthi isimo besikanjani. Hayi ngithi 1 kwami bese ngithi mina hey mina ngisuthanga noma ngingasho ngivele ngidabukise ethi usuthi ngithi thatha nanka wami lapho yena uphuza itiye aphuza itiye ngithi wena usuthi athi ngithi hawu okay ngidla but ngithe mase ngimdala ngarealize ukuthi hayi ngoba wesuthi wefuna kudla ethina wenganqindi uyazisa ukuthi usuthi engazedle lutho awu sithathe thina siyidlele sikhohlwe usizo ngathi usuthi ukuthi wasebenza ugogo wasebenza contractini saphila kamnandi ekhaya but ngathathi isinqumo mina ngathi phinda hamba yonana emzini abantu kuyenzeka nje phela ngoba kusemhlabeni andikuwusiko ke kodwa ngathi mina phinda ugogo aphume uma engathi kimi manje anginayo imali eshebe ngisho kuthiwa bese ngiplan ukuthi lo mali ngiyothenga into ethile ngiyayifaka ekhaya because angifuni lo yasisi Tinakaza sike sihlale singazi ukuthi sodlana mina ke ngubastard mina phela usomdala madombele empuphu mina nenyama yengcuba angiyona into okudlala mina khohlwa makuthiwa imbuzi ifile into engangihlinza yona siyithose angiyonto okudlala ngubastard ke ukupheka usama umdala wayegula ngamphekela madombolo sifaka inyama phakathi sadla madombolo empuphu sadla kwamnandi salima thina safunda ukuthi kuyalinywa ekhaya sihambe siyovuna siwudla utamatisi ubhlaza because iwona okhona and kulinywe savuna thina sazukuvuna thina sazokukhothoza thina ugogo mase kumele afaka amafutha nanazo umhlwehlwe uyadliwa nini umhlwehlwe uba amafutha lo yasisi mina manikhuluma ngomalumekazi nemkhipho wami into ehlezi ngizibuza yona ukuthi yini ayimphoqa ukuthi angikhulise lo yasisi umama umalume phela abazali omama oyedwa ke into ekhona ke bahlukene ngobaba omunye uzalwa ubaba omdala omunye uzalwa ubaba olama loyo kodwa ke wangikhulisa lo yasisi hlezi bezibuza ke hayi wayiphona inenswebo in okay uma uzalwa uMandlovu umakazi wami uzalwa uMandlovu hayibo mina lo yasisi wangikhulisa mina abomzala in angikhumbuli mina uthando engihlukumeza omzala engabaceli laba bakwabo kababa ngibaceli bawuthi uphela ingane kaanti ngiyithandi ukufa laba basekhaya kababa angibaceli shem omzala hey khona usifiso nje nosibonisa ingane kaanti uNkulunkulu nje azayisikekela ingane kaanti shem zanginakekela nazo zingenamandla zingikhulumela but as for ikhaya kama mina banginakile shem ukhohlwa ke hlezi ke kuthiwa walikho isokele ngenasiceke ngiyavuma kodwa mina umakazi wami wanginika umpheme wangifundisa iyalo ngakhula ngaye lo muntu onguyena ngenxa yakhe that is why mina umuntu mezothi kimi shakuthiwa siyathandana mina uma uzothi kina ufundiswanga usukungithinta eqolo kina ufundiswanga futhi usho ukuthi umakazi wami wangifundisa nonsense at least mina ngangenawo umama wena kanjani ke wena ongafundisa uma wakhe khona edla amabele ufuna ukujwayelwa kamina uma ngabe kwenzeka egameni lo malumekazi owami sheme ngamvotela ka1,000,000 futhi ngoba nginayo imali lo yasisi nje ngabe nje ngokwami uhlala emhlanga ekhaya kodwa kube isemhlanga anything for yena shame njengamanje I'm praying hlezi konke ngibikela ufuna ukubiya mina uNkulunkulu akupha amandla ungibiyele uyathandaza every day ugogo uyathandaza ukuthi uNkulunkulu angigcina angisibekele nami ngihlezi ngimenzela ithembiso ngithi khululeka nanoma yini engamthembisa khona ke sengikwenzile kushoda kancane angithi phela ngidlala ubaba washona ke Nkosi yami uyena umuntu naye engangithi uyojabula zonke lezi zinto engangizozenzela uma ubaba ugogo ziwela under lo sisi nendoda yakhe sheme ezulwini ingibhekile bo idlozi la komalume hey nakuba ngiyaphila ngiphelela idlozi la kashizi mina ekhaya kama anyway baba yini bengizosho lokho nje yeah webafazi sinetiyana lapha webafazi sinetiyana sanibona ngisacela ukukhuluma nabafazi abadivosile uma ngabe nje wabuya emshadweni
njenganami ngisacela ukukhuluma nani sinetiyana la elincane nje kuney'nkukhu efanele siyinqume sizidle fast sihlukane. Kwenziwa yini ukuthi wena wafaka i-divorce wayifaka kumyeni wakho noma umyeni wakho wafaka i-divorce nahlukana ngenxa yokuthi umyeni wakho bekufeba umyeni wakho ekuhlupha umyeni wakho, right? Wafaka i-divorce waphumelela na divorce ebese wena usuka wena futhi usiyoqoma indoda yomuntu eshadile. Ngenzeni ngifunde bafowethu ngoba angeke ngikwazi konke nakuba ngihlakaniphile ngaziwe esizweni ukuthi ngihlakaniphile uya understand kodwa ngenzeni ngi-understand ukuthi how is it possible ukuthi as a divorced woman your marriage was dissolved because of adultery. You are no longer Macy's because of adultery. The very same person or as a wife, you go and commit adultery wena futhi. How is it possible? Ngoba phela uyayazi lento. Ngoba lapha yena phela emshadweni kuyakhandwa. Kunomfazi nje ukhokha loan namanje. Ukhokhela loan yomshado. Kunomfazi nje manje onesikweletu kumashonisa kade efaka iroof. Kuyasetshenzwa emshadweni. Kunomfazi nje ovukayo owondla umndeni wakhe njengoba nazi imizi manje siyakhiwa abafazi umjuluko nje umshado kuyasetshenzwa. Kunomfazi nje njengoba sivuka manje thina ngo7 kunomfazi ovuke ngo3 kanti umuzi wakhe ukuze umuzi uhlangane abantwana kanjalo nohusband. Kunomfazi osevuke nje wakhanda isikhaftini for umshado uyasetshenzwa. Ebese wena ophuma emshadweni odivorceile njenganami ufuna ukuyongena emshadweni nomunye umfazi and wena awukwazi ukuthi ukhulume njengama 2K noma ukhulume njengalabantu abangashadile abama side chicks uthi wena indoda esukela umuntu akagade ingane indoda. Asikhulumi ngani namadoda because wena umfazi uyawazi wena umuzi. So you're not gonna tell me that ma comments ukuthi indoda yona ibonwa nenephutha because wena umfazi uyayiwife wena ubuye emshadweni wena noma ubuye emendweni wena. So you know exactly ngomshado kwenzeka kanjani guys. Ebese sizenza ngcono guys ama victims sithi amadoda izinja amadoda njena orabishi singayibheki thina esabantu besifazane ukungcola kwethu. Amadoda izinja senza ama victims lapha sihambe simemeza bani ba. How is it possible ukuthi wena ulazi usizi lomshado wazi ukuthi emshadweni kunzima kanjani uwazi lamadoda ashadiwe manje ukuthi axegelwa zimilo angalala ngisho impukane edlulayo. Lamadoda manje phela wana imilo lawa ashaya ingcwabo ngisho eshadile. Lamadoda manje ka2026 alala ngisho nezingane ayifundisa eklasini. Umuntu alala ingane eklasini ayifundisayo. Usho lawa amadoda manje athi umuntu ewumfundisi alale nengane umfundisi ajike ngakusasa prophet kodwa lamadoda manje wiki ujike nawe uzonezezela kulobo bufebe lobo. Wena as a wife ulwazi usizi abantu abafazi ababhekene nalo manje ayibafazi ngeke hayi ngeke ngisizeni ngoba phela uma ngabe kuukuthi usiyafind out ake sithi ugelekeqa usiyafind out ukuthi ushadile ubungazi ukuthi ushadile angithi ubungazi ushadile usiyafind out awusamalingana ngoba phela usuyazi indoda yomuntu. Hayi mfo umazi uzushompela ube proud ukuthi nami ngaphucwa wami kwakuyilo mfazini owathi phucwa ilo mfazi owathi phucwa. Hayi guysini hayi no wonder kanti abantu besifazana abashadile beyasaba ama divorces. Nithatha amadoda abantu nina why ubona uthe bhidlikelwa uma ngabe kuukuthi wawufuna ufebe wongahlali ngani leso sipoqo somshado wakho uhlale kuloso sipoqo kuloyo kelekeqeke lesipoqo ke lomshado wakho ke upilonge leso sifebe sakho ke sendoda ke esingakwazi ukucontrol umphambili waso wawungahlali ngani naso esihambe sizalisa yonke indawo sizalisa umzala esingakwazi ukucontrola iphambili lalo wawungahlali ngani ubekezela nje abafazi bonke uyibambe ishisi ipholele ezandleni utreat ama bands njengoba usuhamba ubhidliza imizi yabantu nje. Hayi ma divorces kahleni guysini kahleni hlalani kahle guys. Don't do that let's break nje njengamanje
kufanele ngabe ulungisa umzila we-generation yakho, ulungisa umzila we-generation yakho ukuthi abantwana bakho babe blessed, bashiye emhlabeni be-blessed, uzokwandisa ubufebe nje ngekho sizathu. Ufuna iy'ngane ey'landelayo zihambe ziphuca abantu amadodazo, ubufebe nje obungekho necessary. Usumdala uhamba uhubhana nemizi yabantu, ushadile kade ulwazi usizi, uphume emshadweni na uhamba nehubha nje amadoda abantu. Hayibo yini othenga ama-vibrate, awuthenga ama-vibrate, hlale bangabe ukuthi uyaxaka amadoda abantu emaningi ama-options, ama-options ongawenza. Hayi kahleni bafazi, kahleni kulungile ke nibe nosuku oluhle bafowethu.